nami sengikwenzile okuningi kwadlamuka sekuyithuba lini ukuthi usekhaya awenzolanga lutho ayingithinta isidalo lento mina ngicabangela wena ngoba umfowethu omdala yabo ngiyabona ngithi we ayikho ingqondo la Sulela ukuthi ngithi wakushaya umzali wena manje akushaya uyabonakala manje isemahlakeni ubonakala hayi qhubekani nenzo emkwenzayo awubona ukuthi siqhumele nawe futhi singathenga siqandele umuzi wakho isibelo uzoxoshwa wena nina qhubekani nalokho enikwenzayo la ekhaya bamncane lento ayishoyo lo bhuti lona lento ayishoyo nje angihamba naye manje amasimba lento ayishoyo ngicela i-record yonke lento angikho right ngiyahlukumezeka ekhaya vele ngisho ngcono awu kanjani manje ngoba uyangixhaphaza ngifuna ukulungisa i-country mina ayile kade ngicela ngifuna ukulungisa ngendlela yami engayifundiswa ngayo baba sithi abangazi ukuthi yini ngiyahlupheka kusukela izolo uyakhuluma uyathuka angithi phela umuntu ambonisa umuntu wakho like uzongena naye endlini awehlise kancane yini sekwenze nje nakhona mawuthi uyathola akukho engikuthola ukuthi kwenze njani ukhuluma nje uyathetha uyathuka kwenze njani okay na uyangikhuza uhlangene nabo laba ngixhaphazayo nje nami ngididekile nje khanda nje angazi kahle kahle kwenzakalani engingakusho nje lokho sithathe step lento kwenza kanjani manje ngisemfuleni ngisageza ingane ibingikhalela nayo ngiyayithethisa ngidlule esontweni mfowethu ngoba ngithethe ngisesha ngithi ahambe kumama wangu bese ngicasukele umama angilalanga ngifuna bayitshele icina kabayitshele nginenkinga nginestress sengivele ngayipitshisa mfowethu ngiyipitshisile bengifuna izolo wenzeni ngipitshisile pitchize input ibhomu nangu baba Melo unengane emfuleni uthi uyibulala yibo ngale ngimangala uthi hayibo ingane emfuleni iphi ingane cause ingane besegcekene nje mangithi ngiyaphuma ngempela uwelelo nomunye akekho then sengabiza uThando ngacela uba umncane umduku asiphelezele cause ngangazi phela ukwenze njani umuntu esethi uyibulala and uhamba nengane ngiyamazi ke futhi uthi unenkani bathi ngiyahlanya ube ngihambile usekulumane sezama ungayivali ifone futhi sithe masifike emfuleni sesigudla ke simcinga ukuthi ungakuphi na ngiyaphezulu hleli nengane ngathi kwangcono yes ingane right ngingane nami la ngithembile ukuthi ngaze ngibulawe engiwela namawala nshonza wesizwe ngaze bengithwale abantu bayabhangela abantu sihle lapha ekhaya ngokhanga bese ngizanza hamba ngoba phela manje ngicabana nami wena kade ngikhuluma nawe ebusuku bonke angilele ngikhuluma nawe awuzwa awulaleli wathi usogana yathi ingane futhi awulaleli isimo sakho baba Melo akekho right ngoba mina usiyacela uke wayisho lento ngangamnaka but ngatshela umama Mashanga umuntu engihlezi ngixoxa naye ukuthi yazi ubaba Lubanzi khala ngokuthi ubhinqobana akekho right ngibe sengithuka ke sengimbona ke nangu esethi asingasondele eduze kwakhe ufuna ukushaya ngahlehlela emumva ke ngadedela unkosikazi wakhe ukuthi ayegena sidla kanye ngelanga thina kwethu kuba u6 kwethu nilwa nami wena mama lo ufuna njengathi uqile ngoba awazi lutho ngafelwa umfazi mina bajabula kithi bajabula kwethu bajabula bonke abantu emhlabeni babukisa ngami la ngafelwa umfazi ulala ngeni hayi wena wawuzogana wena kufanele uthobele umthetho wami lapha ekhaya ungalaleli ngisho yedwa wenza into awuyidlele ulalela uma aphaza lana sikhaphaza lana Papa ngani
Wisisa ngengane emhlabeni ngimdala 40 years old. Zalo MJ Damuka umthandeni nonekezile. Mfowethu izinto ayikhulumayo ziyiqiniso, izinto ebezenzeka ekhaya ezinye zifihlakala engaveli ubaba esekhona. Namo. Ngiyabona ukuthi umuntu obeyibeka lezi zinto ekhanda. Angisagezi ngikugeza manje. Bengithi ngizogeza ngizophumuza umoya wami. Bahubhana nami emadwaleni la kuhlala khona omkhulu. Umkhulu wayegeza la. Ubaba wathi mayithanda naye izogeza la. Sebekoshile. Lungele mntu. Wenzele nikwenza mntu. Ubulaleni umuzi kababa. Kuphe emadwaleni abantu mabephuma. Ubulaleni umuzi kababa. Bayacinga khona ngingacingi. Uza nabafazi ngizela nabafazi la unamfana. Engabe uphimba abafazi abayapha abafazi la lapho amadoda. Hey wena unto kanjani wena? Wena unto kanjani wena? Hayi phela ugijima amavelo. Fukule futhi hayi. Hlala uthi ngifuna ukufuna. Hayi ugijima amavelo. Uyaphi nabafazi la? Uyaphi? Phela wemntu phela Shaya ufana. Uyaphi nabafazi? Ungehisa kanje uyaphi nabafazi la? Ungehisa kanje uyaphi nabafazi la? Aneza. Ungehisa kanje usifa. Ungilaba emhlabeni nabafazi. Kanyo. Kodwa. Ngifuna wena vele kahle kahle. Uzali nabafazi. Ubaba Melo bamjikijelo ubhuti Mdungu ngamatshe. Ngivele ngithuke ngikhathi benginokuthi nje uzomphihlisa ikhanda alimale ngoba uyambona lo muntu usediniwe akanandaba nangane yakhe akanandaba nankosikazi. Shuthi nje thina silutho. Seshintshela mina ukuthi imina oletha abafazi lapha emfuleni ngifuna ngibalandelelana abafazi babo ngifunani nabo la. Ngimzwe kahle baba Melo izinto ayishilo. Lento ifike ekuthenini ekhanda lami ukuthi njengoba uMavundla wayehambile kuyangifikela namhlanje ukuthi njengoba ngangishilo ukuthi uMavundla mina naye asikho close ngabe ungitshelile ukuthi siphi isizathu asihambelayo. Kufika khona ukuthi uMavundla ngoba wayethi kimi nje ubefuna ukushaya umoya ayingoba beshaya umoya lezi inkinga nazo. Phele bengekwazi ukungixoxela mina ngoba mina naye asikho close ngaleyo ndlela. Uma umkhwana wakhe emtshela ukuthi wena ungihloniphi uzenza ubhongozo uyindoda phekwami kusho ukuthi kukhulu okwenzakalayo. uMavundla bese ngene ukusitshela thina ngoba asingeni. Namhlanje njengoba ngifisa ukuya kwaSibiya omalume wendodana yami isizathu sengisa khona kunodaba la engifisa ukuthi ngiyolukhuluma nabo. Umuza ngisawukhumbuli kahle ngoba sekwakhiwe ngalendlela eyangixaka. Angazi noma ngiyaduka ngathi ngagcina kulolu khaya. Ngifuna kwaSibiya. Yimi uVoka Dlamuka. Ubaba kaNcebo oyindodana ezala indodakazi la ekhaya. Ngithi serious le ndaba mina ngibona ngeyimonto yenazimi lapha. Angqondi kwenzakalanga. Awuma kanjalo ke ngibuze lapho ukuthi hamba kanjani. Yeah. Usisi wakhona omdala bengihlezi ngikhuluma naye ngimazisa ngalo ukuthi ingane fanele njengoba alotshola unina zabuyela ngakuye ingane ehlukaneni kwami naye ingane fanele bayikhiphe ngokusemthethweni beyiganise kwaDlamuka ngokosiko njengesinto esenziwayo ukuthi ingane mayingagananga unina ma inkomo zabuyela kuyona ziye ilobola ingane bese ikhishwa ingane ke iyiswe kubo ngokosiko. Ando. Njalo siba. Siyaphila nazo. Yeah. Ngibuya ngisisa. Yeah. Mina ngazi ukuthi
mhlawumbe ungasichaza istory ukuthi ngichazele kwenzakalani. Bengathi ngilokhu ngiqhumana nosisi omdala uSibari lo khulani ngodaba lebo lukaNcebo ngendlela uNcebo kufanele kunento engabe kufanele yenziwe ngapha kwaSibiya ukuthi akhishwe esibongweni sakwaSibiya ngokosiko njengomuntu oganiswayo ayo shiya kwaDlamuka nathi sikwazi ukuthi simamukele ngempahla. Bengithi lokho sizokukhuluma nabo akade sasikhuluma ukuthi ngoba vele okwakukhona phakathi kwami noma wakhe sekwaphela. Ngithatha ingane mangithatha ingane leza ngakimi kodwa ngiyazi ukuthi kukhona okusele emuva ukuthi bakulungisa basemuva hayi ukuthi avela aphume nje kanjalo bengamkhiphile. Kulokho phezu kwalokho kwase kukhishakelo kwakhishiwa bakwaDlamuka ngoma wakhe futhi kuzokhulunywa phekwakho ukuthi kulokho kwakuphumile kubuyela ngakuyena umntwana ukuze akwazi ukukhuleka umntwana ahambe aye kubo ngendlela eqondileyo njengomntwana oganiswayo njengoba unina egcina ngagananga khona. Ukukhuluma kwami nosisi noMusa kuSibari usisi wabo wendodana yami ngesikhathi ngikhuluma naye ngabona ukuthi wethukile. Ukuthuka kwabo indlela mhlambe engaqhamuka ngayo nami. Angifuni ukukhuluma mina nje akekho wena lo benixhumana naye akekho wena. Inkinga sami ngiqhuma impela nathi ocingweni. Ngesizathu sokuthi akatshena ubaba ukuthi baba ukuthi bengayivuma letho nje yenzakalayo nje. Angiboni ngenze ngiqhamba manga nje angiboni futhi nje udaba lakwaDlamuka ngoba silwaziye nje ngoba lunjalo angifune nje ukukhuluma ekugcineni kufanele ugcine lukhulunyiwe. Baba ngeke beze beyivume lento ngoba akekho wenqabeni engane akazi thiyaqala nje thina ukuthi sizwe kuthiwa khona ufuna ingane kwasho bacima kwathatha amalahle mina ngiyaqala nje. Ukulungisela kwengane yami kubalekile kimi ngoba ngiyayithanda ngifuna ukuthi ngiyenzele konke ekufisayo nokuthi ke ihambe ngokugcwele iyikhaya nayo ikwazi ukukhuleka yenze into zayo ngokukhuleka yazi ukuthi iwuDlamuka iphelele ngoba ayinasikweletu ndawo lapha ukwaSibiya. Kodwa lolu daba lidinga umndeni embili ngithiwa kwaSibiya nokwaDlamuka ngizileke mina mnikazi wendaba uzokwenzayo angiboni ukuthi kuzulu ngeke ngize ngikhohlise kufanele kulunge Sibali ngoba ngithi mina umnikazi wendaba ayikha uyamazi angimazi uzoma angimazi serious uyafuna ukumazi angimazi ngiyafisa ukuhlangana nawe Sibali ngilungile angimazi nokuthi unjani bona impetho nje ozoyenza la impetho akezwani nayo ubhuti bengazilo Sibali ukuzobheda bengizokhuluma udaba lengane yami nomndeni wakwaSibiya kuye akasekho nangelele lapha ngiyazi Sibali sele ubhuti la ekhaya uyingane welamamini ingakho ngithe nami ngiyamhlonipha abeze nabadala uSibari abazi ngeke futhi nje yabona ngoba usuqale lento ngeke ngize ngikhohlise nje nje ngoba usuqale lento nje angiboni uSibari ngiyamuzwa lapha engisabisa ke lapha ngobhuti wabo ukuthi unolaka kabi akazwani nezinto ezibhedayo kwasho ukuthi nami ke anginandaba ke ngoba angizile ngodlame akekho umuntu ozoba nolaka kimi ekubeni engangazi nami ngingamazi mina ngendlela engibuka ngayo awuhambe futhi uphinde ubuye kodwa angazi should bazokuthinta ngithi uyaxhumana nabo wena yawo ngiyaxhumana naSibari bazokuthinta so kwesiza ukuthi kuhambani kanti ngoba nami nje ngididekile ayikho into sizoyikhuluma thina kubo baba bengapha ngiyafisa ukuthi bakhulule inhliziyo zabo laba khona bakwamukele lokho bangivumele size sizolukhuluma udaba kahle phansi sibonisane silungise into ngabe siyayilungisa ngendlela eqondileyo. Mina noThando njengamanje police station ngicela ukuthi uThando wangiphelezele police station cause ngiyabona ukuthi isimo siyaphuma esandleni akukho omkhonayo ngisho akhona ukukhuluma nabo ngendlela nje kwenzeka ngakhona vele usemandleni lo muntu akakhona ukubanjwa umuntu akakhona into ayidingayo ukuthi athole umjovo arrest alale ingakho ke ngidecide ukuthi ngicela uThando wangiphelezele siyocela amaphoyisa ukuthi asisize ke sanibona saphila
Ngicela lana usizo lwamaphoyisa. Manje khona umuntu esihamba naye la uphazamisekile ncane ekhanda manje inkinga asikhona ukuthi asizakala uyalwa. Manje akekho khona okulutho asisize. Besithi simusa somusa la kudokotela Ntombela ongcono mhlawumbe ajova calm down ke bese simusa esibhedlela. Inkinga kunathi nje thina abantu besifazane vele nalowo bhuti wakho yedwa ke singesikwazi kumenza lutho nje. Ngoba nathi ngokusibona nje. Uma konke enye isenyone engingafani bhekene. Futhi iyaza bafuni bathi lesifisa ngathi bathi because basho khona ukuthi yena kumele ngathi nase simbambile like sombamba kanjani umuntu olwayo singabantu besifazane kumele ngase simbambile and mase simbambile bona sebofe bamthathe bamfaka evenini sesikuphi isidingo sabo gospel vele sekusimbambile lokho ebezizomenza khona vele sesikwenzile suke sizobe singasekho isidingo sabo so nje silithola ngosizo ngasho njalo Usikhaseni vele manje noma ke sakho kuye abona ke mina afuna kungibona Nade ngiyabona ubuso bami. Mhlawumbe sekwehlile phela manje. Esomcheck ukuthi sekuhamba kanjani vele. Indaba zayo ngoba indaba zayo indaba zayo ngoba indaba zayo Ufika kwami Emfuleni ngafonelwa umamncane Mashange engitshela ngesigameko esihlakalayo kubafo ukuthi manje uthi yena uzobulala noma ingane yodwa ngenxa ukuthi umfazi uyamncintsha inkonzo yasekamereni. Angidlali sekudlali. Anginazi isikhathi sokudlala mina. Sengadlala kade. Siphele isikhathi sokudlala kumina. Noma manje anginandaba nami. Ngadela mina. Ngase ngenzela ukuthi ngandisingane. Ngoba bangipresent ngansanga efontweni. Bangipresent amakhondomu angaka ngoba yazi ngidandana. Wayekwenza ngenhloso baba uhlakaniphile wabala ikhanda lakhe. Unecomputer ubabela ikhanda lakhe. Wayengakwenza ngoba engazi. Wayekwenza ngoba azi konke ayikwenza ubaba. Kodwa manje bonke abantu bangindezela ekhaya. Bonke abantu bangikhathela. Akwenza sela. Khathele nje. Khathele vele. Khathele kokuqala kokugcina umuntu akangibulale. Asambusela abantu ngicabanga ukuthi umuntu engangishendeze namo. Ngoba izinqo izohlala oba. Asambusela abantu ngicabanga kuyakhona. Usho kana. Ungayaphi ngaphakathi? Kahle ukufika kwami nje la Emfuleni ngididekile ngalento enzoba futhi kanjani ukuthi ezizohlanyela Emfuleni akahlanyeli ngisho ekhaya endlini. Isule ngayo. Ngidamo. Cha ngoma wena uyazi ngoma. Wawenzani lapha na kanti ungimbizela umfayida wena. Sikhuluma nomadoda asekhaya. Uhlanyela ngoma. Ngoma manje sini. Awuvumo ngani? Sizosina phela. Siyeke. Okay. Mangifika la Emfuleni. Yo, uyambona ubaba melo ulwandle lugcwele ngalendlela le ukuthi angazi nami ukuthi ngizomngena kuphi kodwa kunentukuthelo ephakathi kuye futhi kunezinto ezincwabelene ayigcinayo ngoba ukhuluma nangezinto zakudala ezenzeka kudala uyambona lo muntu ulayishile Sabuzo. Siyalapha ngithi uvuke khona engimatshela abantu phela Kuplap lathi ngicela ukubuya khona uthe nje uhamba wathi ngeFrancis ngizola kusho khona bonga kuze kuye kulumane ngeseFrancis cha kimi uthe ufuna kade futhi ngisivila rehab usayirehab wala ngiyerehab ngiyosha umoya ngifuna ukufuka kubo bonke laba bantu nabantu bamoshile endaweni la ubonga anti bengithi
Usho into encane nake. Hayi yeke. Ngoba ngiyahamba. Igama lakho libehle ngoba mina ngangibulawa abantu ba anginababa mina. Ngiyofanga okungekho okusho la. Ngilinde wami lo. Ngoba intelebhela nje ngilinde. Wami lo. Awusihamba nje usahamba. Hamba ngoba ngisho. Ngose ngihle ngenja ngifika nganalutho emhlabeni. Konke kuyosala la. Ngohamba ngiyise. Uba bangifundisa iBhayibheli noma. Ngicela ukuthi labantu bathembeni ngoba benza yonke lento nje ukuthi bengithathe nje isinomu kanjani. Ngoba mina umuntu angimthathe isinomu kanjani. Umuntu mangithathe isinomu kanjani kuyangicasula nje lokho. Ukuthi umuntu ekuthathe nje. Umntana wakho uyaphi lana nabafazi? Uyaphi nabafazi lana? Wawambona ayomfazi egeza la lokho abakhona. Bebheka waqala leni ukubheka. Ngoba ehlaleni akene nabafazi babantu njengafuna ukuba nowakhe ezenze lokho akhe naye. Umuntu akazenze lokho akhe ngikhathele. Ngikhathela ngifuni ngami nengane zami bazami. Umqondo nje wasuhambile ngistressekile ngalendlela ukuthi nje unembeza into engasekho nje sidalo. Anginandaba ngifela ukuthi lokho kugcine izolo. Umuntu uyakhala uthi amazamba namhlophe uyafa endlala. Khalele osisi ukhala ngamakhadi. Umuntu lo khala ngamakhadi asebhenki. Ufuna amakhadi kama. Uyophepha isicephu emzimbeni wakhe esincane ukuze ngizoba noxolo ngoba manje uxolo anginalo. Kuyohlepha ukuhlathi noma uyozaca noma uzohlanya kodwa ukuhlanya ekubonayo okuzayo. Kodwa ukuhlanya ekubonayo okuzayo. Mina noma hame lo siphila ngemali yegrant. Obonga basikhipha emakhishini emakweni. Bathi asiphume endlini zakwethu. Uba ngolele endlini ngayikhanda ngamandla ami ubaba engibuka ehamba ngewheelchair ubaba. Wazi wathi ephushwa uma ngewheelchair. Wangekho umuntu egcekeni isele sobabili abanye besephilile abanye bekugula abanye indawo ngendawo. Angeke ngimkhulumele unomlomo ngoba ekhuluma nje. Uyoyisho le yena uthi uyalidinga usizo noma akalidingi. Abazi benze ngathi bangazi abangazi. Abangazi sitalo. Bathi ngitawuzwathi lo Njengomndeni sicabanga ukuthi akake esibhedlela ngoba kwasathina phela useyasisabisa. Mhlambe khona bengakuthola noma bemsize kulesi simo ayiso ngoba siyasethusa. Sam. Ngendlela semakhosini abantu abazongibulala bona. Abantu ngegoli ngosebenza. Bafuna ngibe isipokisi. Ngibe umkhovu wasekhaya. Angeke ngibe umkhovu mina ngisaphila. Mhlambe bengangazi umkhovu sengafika. Bafuna ngihlale ngicela kubo. Ngaso sonke isikhathi sisi. Mashona umkhalele. Idziwane ekhaya. Umuntu nomuntu unemfihlo yakhe azi ukuthi lemfihlo yami engabe imfihlo engabe into ayenza angafuni ukuyiveza ethi lokhu ngiyofana nakho. Umuntu nomuntu nje unemfihlo yakhe. Ngeke usuku ushiye ikhaya uyohlanyela emanzini uyohlanyela emfuleni. Njengoba ngisho ukuthi unqobane nama ukuthi ubone ngathi uyahlukumezeka kulomhlaba. Intambo iningi. Thatha intamba ayifake entanyeni. Noma hamba uthenga umayikhunge lapha eMona 5 rand. Usheshe uyikhunge nje in one day.